Ngizothanda ukuthi ngikubingelele khona la ku Big Space uma nje ufuna ukuhlezi updated kwezebhola la khona la eMzansi ungakhohlwa ke mbuyelo ukuthi usubscribe kule channel and uphinde phela uclick ibell for ama notification. So kule video yethu namhlanje ke mbuyelo ngizokhuluma ngeindaba ze-disc yakhona la eMzansi, indaba ke ithinto ze PSL, indaba ke itrendayo. So hlala kubuyele video ngikuzele nazo. Topic yethu namhlanje imbuyelo yokuqala ngizoqala ngikhulume ngendaba ethinta MTN 8. iPSL igcina isenzile isimemezelo sokuthi ama game eMTN 8 azodlala kuziphi istadium. Ngizoqala lapha ngegame ethinta iSundowns nayo iKaizer Chiefs. Baveze lapha ukuthi ufirst leg uzodlala nge2 September, uzodlalela eFNB Stadium khona ke eGoli. And usecond leg uzodlala ngazo lapha i23 September khona ke eLucas Masters Moripe Stadium ePitoli. And baphinde baveza futhi game yaso iStellenbosch FC neOrlando Pirates izodlala nge3 September le eCape Town first leg eAthlon 1 Stadium, and second leg uzodlala nge24 September le eOrlando Stadium eSoweto. Isikhathi imwili baveza ukuthi lama game azodlala ngo3 ntambama onke, ufirst leg no second leg bazodlala ngo3 ntambama, and baphinde baveza ukuthi mawufuna ukuyobuka ibhola ama gates asestadium azovula ngo11 onke. Ungangitshela ke imbuweli ma comment lapho izansi ungitshele kuthona ucabangani ngawo ke lama fixtures ukuthi ke iSundowns izohamba kuyoqala le eFNB Stadium and bazogcinela kuphi ePitoli, nayo ke futhi iPirates izokwehliye ezantsi eCape Town and nabo bazogcinela futhi kuphi eSoweto. Ngidlulele phambili embuyela ngewindaba ke itrendayo futhi ezithinta ke bafana ukuthi ke ucoach waye bafana uHugo Bros ugcineke esikhiphile isquad sakhe azodlala ngaso next month, njengoba ke ezodlala ama friendly match uzodlala nayo lapha eNamibia ephinde futhi edlala neDRC Congo. And ke kule squad sakhe kunabadlali beKaizer Chiefs lapha abafakile, and ke basuse ukukhulu ukukhuluma lapha ku social media. Ufake ke lapha uGiven Msimange, wafaka ke uSifiso Hlanti, waba ke sefaka futhi uPule Modi. Abantu abaningi impela ku social media abanye abekho ke happy ngokuthi ke faka abadlali beKaizer Chiefs. Angazi ukuthi why abantu bengekho happy because labadlali abafakile abadlalayo abantu ke bayajudge lapha kakhulu ku social media, and ngiyathemba ukuthi mbukeli uyabona nayo lapha escreenini nginama comment engiwaphethe lapha abantu bayabuza ukuthi bayokwenzani ke labadlali lapha kuyibafana bafana. Kodwa ke mina ngiyibona into wrong ngabo ngokuthi ke bafake lapha esquadini saye bafana. Okunye yade becomplaina ngakho lapha ku social media ukuthi ke why uHugo Bros engamfanga uAshley Dupree cause uperforma kahle ukudlula lonke lama player akawafakile lapha esquadini. Kuningi impela mbukelo okukhulunywa idebate yebhola niyayazi, abantu ke bakhuluma into eziningi ezahlukahlukene, kodwa ungakhomenta wena ungitshela ucabangani ngayo ke lento yenzo yena uHugo Bros. Nikhumbula ukuthi next day kuzodlala AFCON uyalungiselela. Ngidlulele phambili imbuyi lapha ngewindaba ke ithinta ibanyana kunendaba ke ezimnandi la evezwe iFIFA, indaba ke ithinta ama rankings. iSouth Africa ke lapha ibanyana la eAfrica bayibekeza unumber 2 makuziwa kuma rankings, unumber 1 kube yiyo lapha eNigeria, and kumhlaba wonke ke jikelele kuma rankings bayibeke as number 45. Ikhumbula ukuthatha kudlala iFIFA Women's World Cup adlala eAustralia and ikiphelile iwine isona ke eSpain. So babeke sibe update lapha indaba ke ama rankings, and ibanyana ke la eAfrica so number 2, and ke lapha umhlaba wonke jikelele basibeke as number 45. Ngidlulele phambili imbuyela ngewindaba ke ithinta umdlalo weCape Town City uKhanyisa Mayo, umdlali ube neperformance enhle last season, uyistriker ke lo mdlali. Sekube neindaba ke la evezwe imithombo ema-journalist ukuthi ke iSundowns ilinked noKhanyisa Mayo. Kuthiwa iSundowns bisiqalile ingxoxo neCape Town City ukuthi ke besayine yena uKhanyisa Mayo. Imithombo ikuveze ngokusobala ukuthi ke iSundowns bisikuvezile vele ukuthi ke ifuna ukusayina istriker before iwindi livale, and njengoba ke football dlala iCAF. So indaba yakhe ke mbuyela uKhanyisa Mayo indaba ke engakapheleli, but ke ngiyobuya ngizoku-update ama sekukhona ke futhi abakhiphile. Kodwa ke siyazi ke mbuyela iSundowns ukuthi ke makwavela ukuthi ke ilinked nomdlali benza sure ngempela ukuthi bayamthola. Khumbula ke indaba yakhe ubathusi obus yamangazaka abantu abaningi nangempela ke bagcina ke bemsayinile. So naye uKhanyisa Mayo sobuya ke soku-update amakhona ke sekutholayo amakhona ke okuvela ukuthi ngempela ngabe ke bagcina bemsayinile na, cause khumbula ukuthi uKhanyisa Mayo maningi amaqembu ademfuna, ngibala iPirates ngiphinde futhi ngibale yona iKaizer Chiefs, kodwa ke awakhonanga ukuthi emthole. So iSundowns iyasazi noma izokhona ukuthi imthole, but ngizobuya ngizoku-update. Ngidlulele phambili embula ngewindaba ithinta uGustin Serino umdlalo weSundowns. Kunendaba ke la evezwe isiya crew ukuthi ke uGustin Serino ufuna ukushiya
kwi-Sundowns ngenxa yokuthi-ke kwi-Sundowns akasitholi isikhathi sokudlala bamniki ithuba and kuthiwa nayo i-Sundowns iplana ukuthi-ke ikhathe isalary yakhe ngendaba yakhe yokuthi-ke akadlali njalo. Isiya Crew iveza khona ukuthi Sundowns ayifuni ukumdedela yena uGustin Serino kodwa kuthiwa uSerino yena ufuna ukuhamba kwi-Sundowns uthi-ke ufuna iqembu azolidlalela elizomnika isikhathi sokuthi-ke edlale. Injalo ke mbule indaba yakhe kuSerino kodwa ngiyobuya ngizoku-update mase kukhona istory esiphelele mase kukhona ke abakhiphile besho ukuthi kahle kwenzakalani ngabe uyahamba or akahambi because ke iwindi lizovala maduze. So maningi amaqembu angawadlalela makuthi ke uyahamba maningi nje amaqembu amfunayo impela ngamdinga lapha kwi-PSL or amaqembu overseas kodwa ke ngiyobuya ngizoku-update mase kukhona ke information ephelele. Endokunye ukuphinde kwavela lapha kwi-social media ko Twitter abantu ebekhala ngayo indaba yakhe uSerino bakhala ke futhi nangabanye nje abadlali asebehambile kwi-Sundowns bakhala ngaye kuRulani ukuthi ke waye ekhipha abadlali bakhe uPitso abadlali ke babeshiye uye lapha na uPitso kwi-Sundowns because ngendlela enza ngayo kubukeka sengathi ke ufuna ukukhipha sonke lesa squad sakhe uPitso Msimane. Ngidluleke embuyeli ngeindaba yakhe iKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs yembuyeli igcineke iphendulile ngendaba yayo yokungadlali kahle. iKaizer Chiefs ibisibeka indaba yayo uthi nje manje babhizi basebenza kanzima ne-technical team nabo abadlali ukuthi ke bebuyisele yaKaizer Chiefs esiyazi yokudala. We asking our supporters to give us a chance. We don't have any intention of soiling this brand that has been built so hard for 53 years. And the owners of the club, the family of Motaung and so forth, they've invested in this football club so much that they are supposed to be upheld and supported and not be thrashed, in social media and in commentary like we've been seeing. So just last season, we brought about 6 players, and you cannot question the kind of players that we brought. Just this season, 8 players. You cannot question the caliber of the players that we brought. And we have made the intentions clear by also restructuring the coaching department, seeing that there was a need to do so. Ngiyathemba kuThembuyelo izwelo lwade khuluma uvina amaphosa uyimedia officer kuyo iKaizer Chiefs. Uyakhuluma ke lapha uthi ke bacela amafans ukuthi ke bebanike ithuba basahlanganisa. Andike futhi kuvele ezinye indaba ukuthi iKaizer Chiefs icharge iPSL ngendaba ke leyenzeke embombela ukuthi ke amafans eKaizer Chiefs efuna ke ukushaya yena uMolefe Ntseki. So indaba ezibhlungu impela ke lezo folona ke ikhosi. Siyathemba ukuthi abalandeli bayiKaizer Chiefs nabo ke bazokhona ukuthi relax bemnikeke ucoach ithuba maybe khona ke umehluko kazowenza. Ngidlulele phambili embuyela ngeindaba yakhe ithinta istriker saseKongo ade siphinde futhi idlale Alahi. Istriker okwa report last week ukuthi ke silinked nayo iKaizer Chiefs. Igama ke le striker Walter Bawlwa okwavela ukuthi ke Alahi ifuna ukumdedela. Nangempela ke kuvelile ukuthi ke Alahi igcineke iterminateile icontract yakhe. And sekube neindaba ke la eseyivelile futhi ngaso ke le striker because besilindile ukuthi maybe iKaizer Chiefs gcina besayinile sekuvele ukuthi le striker sile eMorocco siyojoina iWydad Casablanca. Umthombo ovezanga ukuthi kahle kwenzakaleni between iKaizer Chiefs naso le striker into abayivezile nje ukuthi ke sijoine yona iWydad Casablanca. Anjalo ke mbuyela ama updates and iphela lapha ke indaba zethu namhlanje ngizophinda ke futhi ngibuye nezinye indaba ke itrendayo lapha kwezebhola lenyawo.